kakhulu ngegama likaJesu Kristu. Sanibonani bazalwane. Isikhathi ke asisekho bazalwane bami, amen. Kodwa ke ngisizeni silekelelane kafushane, sibingelela kakhulu baba ngegama likaJesu Kristu, amen. Thina ke simbiza ubaba uPhovela kwelethi side ngale, sidume ngaye ke nje, sila esikhona nje ngaye ubaba uPhovela, amen. Saziwa nje kanje manje ngaye, akekho umuntu ongamazi lo muntu wesilisa olapha, awu amen. Ngiyacela ke bafethu ngilungiselele madodana, angikwazi ukuphikisana ngento engifuna ukuyenza manje. Bantu abami, gibelani estage manje niye ngale, ngibone sizoyenza kanjani. Ama microphone mayikhona, banikezeni bakithi, sifuna ukusebenza manje. Sifuna ukusebenza, sifuna ukusebenza, sifuna ukusebenza. Cela inceke zenkosi, ilekeleleni, nilekeleleni. Ikhona into esingayenza lapha kuleli khaya. Msane igama likaJesu. Jesu. Ngilekeleleni bakithi, ngiyacela. Kasi ngilekeleleni bafethu, ngilekeleleni. Lekeleleni ngoba phela bekungeke ngisuswe lepha kuthiwa bese kufike ngingenzi lutho lapha. Ngilekeleleni. Lekeleleni ingane zakwethu, lekeleleni ngegama likaJesu. Igama likaJesu. Lekeleleni. Awu siyabonga mphathi wohlelo. Siyabonga kakhulu. Lekeleleni ingane zakwethu. Ilekeleleni ingane zakwethu. Ikhona into bafowethu, sizeni inceke zenkosi ngoba khona futhi manje ngegama likaJesu Kristu, amen. Ngizwa amazwi kaJesu ethi ungesabi, yebo ushilo njalo wathane kodwa kwenzesha Jesu Kristu. Angingedwa, Yesu uyasabela. Lungile, lungile, lungile ngane zakwethu. Ngizwa amazwi kaJesu ungesabi. Yesu uyasabela. Yebo ushilo, ushilo njalo. Wathane. Angingedwa. Kulungile. Bengithi akedlule kuleyo ngxenyana ngoba leli culo yili culo esike savela ngalo. Savela impela kwaze kwathi hayi kukhona into ekhona esikhawini manje. Kukhona into ekhona esikhawini. Sanibonani bazalwane. Asambeni, sambeni siphumeni sidlule ngoba siyadlula, siyibhono edlulayo madoda, sidluleni madoda. Kukhona into ethi uzulipha phathe kahle le livangeli. Ikhona into uzulipha phathe kahle. Ikhona into uzuliphathe kahle. Malini? Uzuliphathe kahle. Uzuliphathe kahle. Uzuliphathe kahle. Niyabona ukuthi kumnandi ukukholwa. Niyabona ukuthi kumnandi nasesontweni. Niyabona ukuthi kumnandi nasesontweni. Ehhe, sithi ukuphola ngithi siyajuluka.